Okay, uSiphetho kaMkhize lo i-member of parliament sithunyiwe ke namhlanje ukuze emndeni kaMabaso ola endaweni ekuthiwa iSembo, iEmbo lese-Borders Hill ngaphansi ka103 oholo ubaba uMchunu. Gogo-ke inkinga benayo ukuthi kade yaphuma indlu yakhe yomxhaso, kodwa uyakhelwa kuneyinselelo kuthiwa unjiniyela ababika lo kwimbiba nebusi, kodwa egcina kwelanga umuntu omdala uhlele esimeni njengalesi simo esibona semva kwethu esikhomsayo ukuthi akekho esimeni sokuthi unakekelekile. So sitheke sisonde namhlanje siyiParliament kahulumeni sizoza ugogo ke silandise yena, sike samfonela ukhansela naye wabeka ukukhathazeka kufana nokwethu. Sesithe sizongogogo ugogo kwenzakalani ngendlu yakho mangabe bayakutshela bathi yini ungakhelwa, kungani sokuqala uqhube uhlale enketheni njengoba ke washo futhi umuntu ongaphilile kahle nasempilweni. Angiphile ngasempilweni. Umakhelwane unginikele ndawo le ngaphambili ukuthi ugandakani mawungena nje uzonginika le ndawo. La kulesihlahla lesi ngale kwesihlahla ngokuthi angidabukele ukuthi manje indlu yami ukuthi usendaweni embi. Wasethi unginika le ndawo umakhelwane, wahamba futhi wayobika lapha phezulu. Kwakukhona ilokhuzana nenduna engidabulela le ndawo. Manje angazi ngempela ukuthi inkinga ikuphi, nami sengibuya phezulu e-office. So inkinga lana esizwayo kuthiwa onjiniyela bathi le ndawo iphansi kakhulu mabesho ngokunjalo ngithi basho njalo bo. So ngenxa lokho abakwazi ukubakhe. So umbuzo bese ubuza ke thina nesisazobuza ngohulumeni ukuthi uma kuye ngokuthi indawo yesalukazi iphansi ayikulungele sakhelwe indlu ngenqumo zonjiniyela, uthini ke ubaholi bemphakathi ukuthi akatholela ngani ke indawo kumama la azongikhelwa khona ngoba phela uzamile ungangamandla akhe, nasi indawo akwazi ukuthi ayithole ngula ngamandla akhe okuyona ndawo ongathi uyanqabeleka ukuthi akhele kuyona. Thina ke njengamaholi bomphakathi, ngabe singamakhansela, ngabe sizinduna, ngabe siumasipala noma wona Department of Human Settlement, sithi siphi isixazululo emva koba sibonile ukuthi mhlawumbe indawo ugogo akhethe akwazi ukuyithola ayilungile. Uyachaza ugogo ukuthi nasi indawo bese ningomakhelwane mhlawumbe ningangcono ke akhelwe kuyona. Manje gogo ke izethembiso kuzuzu kufika manje zithini ithembiso? Bathi bayeza nje ngoba bamtshela futhi nomakhelwane ukuthi hayi bazokuza. Nami futhi bangitshela ukuthi bazokuza ngidodorozela ngiyakhona e-office. Bathi bazokuza beze nogandaganda babona ukulungele ukuhlala kulesimo njengoba nje nginani ingane futhi khona bangaka abantwana abantwana ngithi bawufonga abazukulu so5 ngumfowethu ogulayo. Manje bonke bahlala la endlini la, bonke bahlala. So ngiyayidinga indlu enkudlanyana, siyayidinga ngempela indlu ngoba le iyabhilika ayawuthuru le ayuthurumula siyabona nasi inketho. Cha ke gogo kaMabaso sike safonelana nekhansela uMchunu masuka la sizolibona. Liphakamisile nalo kakhulu ukuthi likhathazekile ngawe. Kukhona okwenzakalayo ukuthi igcine le ndlu yakhekela elisitshele khona ukuthi ke maduzane nje kuzoba nemizamo ezoba khona yokuthi kuvuleke umgwaqo khona yokwazi nematerial okwakhela ingene ifike. Thina sisigadile ukuthi kuyenzeka njengoba ikhansela lisho njengoba lisho. Manje nami sengibasathe nomakhelwane siyabheka ngoba ngawayi makhelwane khona office esangesabathisa isicelo sami isa ukuthi ngixakekile. Kwathi mina nami ngaya futhi nensuku ngathi mina cha ubengakambi imanga yimi lo umnikazi wenu angiphilile nasegazini nesifo soku ngishayelwa nenhliziyo ngane asthma no njengoba sesifikile ke thina kaMabaso sekuqinisekisa ukuthi ithembiso ezenziwe ziyenzeka. Njengoba silithatha udaba njengeParliament labantu sesizonjalo inombolo lekhansela sithina nobambanje bethi sombona nawe induna just ukuze ukuthi ibambe phi lento ngokwakhe kwalendlu ngokwazi kwakhe. Sesocindezela ukubona kanjani indlu yakhe yakhiwe ngoba nekhansela national yacindezela. Sesifuna wonke umuntu othembisile agcine isethembiso sakhe. Ngomakhelwane unginikele yandaba le wathi nje uyanginika usho ukuthi lekhuza umphosho ngale kodwa ndilapha nendawo
uzonginika ngenxa ukuthi uyabona ukuthi ngibani. ngoba lekushila ikhansela kuthina lithe okuzosetshenzwa ukuqala ukuvule umgwaqo Okay. ozokwazi uletha imaterial yokuthi wakhele. Yes. Sesizohlala lapho-ke thina ukuthi khansela umgwaqo awuvuleke njengoba uthembisile. Njengoba uthembisile. Khansela ayingene phela imaterial ugogakhele. So wena gogo ngokufisa kwakho-ke ungafisa uqhubeka kwakhela kuleli gceke noma usufisa le ndlu lena oyinika indawo lena oyinika omakhelwane. Ngifisa ukuthi ngikakhele kule ngeni komakhelwane ngoba kwayona le ayihle kodwa angifisi ukuyishiya ngoba isinamathunana. Oh inamathuna la eseyisinsila manje yakho. Hayi sesila yami egceke. Awusakwazi ukushiya abakini abalele. Angisakwazi ngoba unodadewethu leli. Lento ke ikhuluma ekutheni labo abaletha intuthuko emphakathini semakhaya febe kuqondisisa ukuthi ikhaya kuthina lona ikhaya ngezindlu kuphela. Likhaya nengeinsila izethu zegceke nabalele basuke bese ingxenye yethu. Yeah. Asikwazi ukuthi ngoba susakhele indlu wena usitsheda sisuke Bese emalibeni obaba nomkhulu sibashiye ngoba sengomunye umsebenzi lo ubashiye. Omkhulu. Sengomunye umsebenzi bashiye. Iyazwakala ke mina kamabaso lokuthi ungafisa ukuthi ongenani ukuqhuthweke khona la. Ngoba phela umshini ungavula yabo zishasha zonke lezi. Ungavula umshini nje kahle. Wakhele khona la khona uzoqhubeka usondele emsamo wakho nabalele begceke. Shuthi ke inkulumo leyo zokuthi sidlulisele ekhaya seleli plaza la ukuthi noma usuyithola indawo makhelwane kodwa uyafisa kube nendlela uqhubeka kwakhela kuleli gceke ngoba kunabakini osuphila nabo la egcekeni abangasekho. Ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke ngiphinde ngibuze leli gceke kungabi igceke engishiyayo ngenxa ukuthi sekukhona abakithi abalele la. Thina makulele umuntu sekulela insila yakithi. Usenda kulala udadewethu la. Naye wasusa ingcinamba la esuka khona kwafanele ngimlethe la. Manje kwafanele ngimlethe la ngikwazi ukumshiya la. No mama izoba njalo inkulumo. Sizohamba sobona umacingwana manje ikhansela. Ngathi sodlula futhi nakumbandla induna uqinisekisa ukuthi inkulumo iyahlangana. Nokuqinisekisa ikhansela likushilo kuyenzeka. Yovese libuze lona manje ikhansela. Njengoba uthe ikhansela kuzovulwa umgwaqo nini sesifuna idate manje nini lonto iyenzeka. Bese silandelelela ke njalo ke isonto nesonto ukuthi lo mgwaqo usuvulekile sekuyenzeka yini. Futhi wena gogo masuqala ubona kungena egrade ivula umgwaqo siyokwazi ukuthi hayi uhulumeni usecindezela usesebenzile impela ukuthi ayivuleke phela indlela kungena imaterial kagogo bandla kusiyami. Cha shwele kamabaso shwele kakhulu ngokunzima usubhekene nabo vele Kunini nje kusiyami ngihlupheka kodwa sesifikile. Kunini ngihlupheka manje ngeke ngibone nje noma ngibona imizi yabantu nabafikayo uyabona nje uyacaca manje mina hayi sesifikile kamabaso kuthule nje kuthenya sesifikile phela iParliament engela sisigada thina kufebe service abantu uthi niyaba service yini njengoba sesifikile nje sesisibabeka emehlweni ethu ikhansela semehlweni ethu iDepartment leyo kuthiwa izindlu samahlweni ethu nabo futhi uhulumeni ndabo kusikubhekela ukuthi akubambe iqhaza nabo elifanelekile lokuthi abantu zifike izinsizwa kubona ishithi impilo yabantu. Singakudleli-ke kamasikhathi siningi sibonga ukubonana nawe nokukhuluma nawe sisazokhuluma-ke mangishilo ukuthi ke isiqalo lesi sosilandelelele ukuthi othenjiswe khona kuzokwenzeka siyabonga-ke sibonge kakhulu sibonga usivumela singene ekhaya lakho sibona njalo sizolandela le ndaba. Ngihamba nenye insizwa-ke seParliament lapha emotweni uRogers wakacela kodwa-ke kwazange kwehla nangenxa yesimo sendlela. Hayi into indlela uyabona nje indlela ehamba uma uya esitolo uphumaphi la mama Sika njengoba sidundubala lapha kunesitolo esilapha. Udundubala la. Masitholi into bese siyalapha ngale. Esitolo esingale. Awuhambi lesiqhamuke ngayo nje enqawule manje. Sihamba ngayo. Sekunezimamba yonke into. Hayi sihamba ngayo ngithi. Hayi asivuke yithi. Ayivuki. Indlela isibiba sakhona. Hayi asivuki. Yabona mayivuka. Ithi hayi ngane wabantu. Yana la yakhona. Nami ngiyala ngiyakhona zavuka ke mina. Hayi asibonge kamabaso ngizophuza amanzi la bambona ecosa khona. Yakho. Hayi kodwa siyabonga ukuthi amanzi afikile. So ukuthi qinisekisa ke manje ukuthi indlu iyakhiwe. Yeah. Sithokoze siyabonga lapha.